ngempela bafowethu kanti ngempela labo bafana onjoko bafuna ukuyiconfirma lento abasolwa ngayo nanga sethi uyiqanda le road manje ayabona umuntu oqucula amasimba kanjena umkhaya mina ngiphoqele mina umkhaya uthi akekho nomuntu odlala ukhepheteke lapha yabona nje ne-music video yakhona into efile into e-low budget kade bafika emculweni bayithola imali bayidla ney'febe bangaganwa bangakha abangenza lutho nje balendelana nomfana omncane manje ngiyazi mina le nto lena ngempela ukuthi isho ukuthini ngempela ukhona umuntu angazocula umsangano kanje nofana bebeshaya into yomhlaba futhi yabona futhi yabona ngeke upoison lo owenziwe ufa lapho hawu akashaya ngisho on goal egcekeni eyi madoda inyoka impi ngeke bafana bakithi ngeke yabona iy'ngane zikashobeni zinethalente eliyisimangaliso futhi